Sibathele ngamanzi, sibathele ngamanzi, sibathele ngamanzi, sibathele ngamanzi. UNkosinathi emva kwamalanga amaningi kabi ethatshiswa uyise, wayehlezi ezobheka lapho lesigilamkhuba esasicasha ngakhona, ukuze ezoqeda bonke lobuqili nalobukhohlakali obakwenziwa lesigilamkhuba kuyena. Wayethi njalo uma eqeda kuyo-check-a engasiboni, abuye uNkosinathi ahlale phansi bese eyacabanga, ecabange zonke ney'nkinga ezayikhona njengoba noyise wakhe phela wayesenokugula, egula ngaso isifo lesomdlavuza owawumudla kancane kancane. UNkosinathi lokho kwakumthukuthelisa kakhulu njengoba esazohanjelwa nawo umzali, kanti futhi ngapha ley'gebengu zenza kanjena kuyena, kanti ubaba uGumede-ke yena wayesefa impela aqedwa yiwo umdlavuza. Wayethi noma ey'hambela ubona nje ukuthi isipoko esesiy'hambelayo. Ubaba uGumede wayesenebala lobumnyama obangathi intshede, kanti cha-ke vele sekuyibala lakhe leli alithole ngakho ukugula lokho. Wayethi uma ekhwehlela wawungafungi ukuthi amathumbu ayezoqathaka uwabone. Ubaba uGumede wayefa ebulawa umdlavuza, kodwa uNkosinathi wayengayekile ukumnakekela uyise, wayengakhohlwanga uyise njengoba umama wakhe wamshiya ngenkathi eqeda kubelethwa uNkosinathi. Ubaba uGumede wayengashiyi incwadi engcwele eceleni kwakhe, iBhayibheli. Wayehlezi ekholelwa kuNkulunkulu, engalilahli ithemba fana noJobe. Wayethumeka uNkosinathi yize ebona ukuthi uyise sengahamba noma yinini, kodwa emhloniphi uyise wakhe. Kwathi lapho uNkosinathi eyihambela langalimbe, kanti uzodibana nalesigilamkhuba. Wayengalindele uNkosinathi. Lesigilamkhuba naso sasingazi ukuthi uNkosinathi phela manje usewumqemane, kanti futhi useqinile, uselungele ukuthi abhekane naye. Njengenjwayelo sabhamba, samphusha, safuna ukumbamba futhi njengoba sihlale senza. Hawu, samangala ukuthi uNkosinathi useyayiphindisela yena. uNkosinathi yena wayelwela ukudonsa imaski khane ezobona ukuthi ubani lo. Samphushela le uNkosinathi wavele wakhumbula ejinyiswa uyise wonke lamaqhinga lawo okulwa, ley'ndlela zokulwa nokuyiqinisa, lo msebenzi ongaka lona ofakwa uyise kuyena, ukushaya isibhakela. uNkosinathi wahlala kanjalo phansi wakhumbula isigebengu sasingazi ukuthi wenzani, kanti uNkosinathi uzovele anyakazise nomhlaba, okwathuka isigebengu kakhulu lokho njengoba sasingalindele into eyenzakalayo. uNkosinathi wamangala kwanaye ukuthi lamandla amangaka usewathathapha ukuthi inyakaze umhlaba uma ezoshaya isigebengu.